Ngoba siya Awu, ngiyabingelela nabalaleli bethu. Nkosi yami, sixolisa ukuba late. Asixolise nje lapho iy'thandwa zethu siyazi ukuthi bebelokhu belangazelele. Kusho ukuthi ziningi izinto, umuntu uyagijima. Kodwa ngokubathanda-ke sesizamile ukuthi noma si-late kodwa sibe khona. Kungabi ukuthi asibangabikho izolo nanamhlanje asikho, ngoba siyazi ukuthi bakhona bashiye ngempela izinto zabo, bathi ake sizolalela futhi asizothathisa isiko. So siyaxolisa-ke ukuba late, kodwa ngeke siphinde-ke ngoba sibisela ngokuthi nisethembe, nathi futhi sithembeke kakhulu kunina. So yilokho engikushoyo nakumphathi wohlelo uMakhosi. Siyaxolisa kakhulu, kade silindile. kodwa mina ngiye ngithi asingalokhuzi, asingathi si-late ngoba mhlampe bekusawu-9 eChina. Asithathe ngokuthi asifikanga ngo-9 wase-South Africa. Ngo-9 wakwenye indawo. Wakwenye indawo, yebo, yebo. Asingathi sifike wrong. Ngicela siqhubeke ngoba namhlanje sidila kakhulu ngendaba yomemulo nomhlonyana, umehluko waso. Ngicela nje usiqale ngokuthi usichazele ukuthi yini umemulo, ukhumbuze laba asebekhohlwe nalaba bebengekho last week, nokuthi yini umhlonyane. Ngiyabonga. Alright, yeah. Cha, ake ngiqale nje ngisho ukuthi uma sikhuluma ngendaba yomhlonyana nomemulo, sikhuluma ngokuthi uma phakathi kwekhaya kuzozalwa umntwana oyintombazane, kusuke kukhona abadala abangale kwelikamoya abasuke behlangene ukuze kutholakale umntwana, noma ngabe lo mntwana otholakalayo owentombazane noma owesilisa, kodwa kuye kube khona isiko la khona okuthiwa-ke laba bantwana bayabongwa njengoba bephiwe abantu abadala ukuthi ababe khona la ekhaya bavuse umuzi, abesilisa abesifazane balethe iy'nkomo. Uma umntwana ezohlala noma ezozalwa akhule, kuthi esengena esigabeni sokuphuma ebunganeni, sengena ekubeni intombazane, ila khona-ke okuye-ke kwenziwe uhlelo lokuthi angeniswe endlini, bese kuthiwa usekhulile. Ngamanye amazwi usekhulile, nabo bayabonga abantu abadala ukuthi-ke usekhulile. Bese kwenziwa imbuzi. Le mbuzi eyenziwayo kusuke kuyimbuzi yokuthi-ke sebeyabikela abantu abadala ukuthi nanga umntwana usekhulile manje, sesimngenisa endlini, usengena ebangeni lokuba intombazane ngokuphelele. Bese leyo mbuzi leyo iyona abangena ngayo endlini, abantwana bahlaliswe endlini, babhince iy'ngubo lezi zesintu, bagcotshwe ibomvu. Ekuseni bayavuka, kungakavuki umuntu, bayageza. La kunabantu abadala abasuke behlala nabo bebaluleka, bebapha iy'yalo. Bese kushaya isonto-ke la khona-ke sekuzobulawa inkomo. Leyo nkomo leyo iyona esuke isithatha umsebenzi manje wokuthi umntwana-ke manje useyakhula, abantu abadala abangasekho sebeyambona umntwana esephuma la esegida. Ngamanye amazwi uyabajabulela, uyabagidela ukuthi cha sengingena kulesi sigaba. Ithi inkulumo yethu-ke ukukhuliswa komntwana akudingi ukuthi uzulinde aqede umatric, akudingi ukuthi azabe neminyaka ewu-21 kuyima uthi umenzela i-21st usuyamkhulisa, usumnika ukhiye. Ngokwesintu wayethi mayephuka umntwana bese engeniswa endlini enzelwe isiko, bese kuthiwa ngalowo mcimbi umemulo. Ngamanye amazwi ukumulisa kuchaza ukuthi uyakhuliswa, usenikezwa esinye isigaba sempilo enjani azoyiphila, kuthiwa umemulo. Ngesikhathi edlala lapha abala ekhaya banezipho abamupha zona, ngamanye amazwi bakhunga ubuntombi bakhe, bakhunga inhlanhla yakhe ukuthi usengene kule ndawo.
and lento esikhuluma ngayo yinto esemqoka ngokuthi kuye kumenywe ngisho abantu abazoza lana bezokhunga umntwana, bonke abantu bendawo bezomkhunga umntwana, bekhunga amadlozi, ngoba akhona amadlozi othola ukuthi lo muntu wafela kuloya muzi, omunye wafa endaweni ethile. Ngalesikhathi sebemkhunga zonke iy'dalwa ney'thunywa nabakhula la ekhaya behlala emzini yabantu bayasondela ngoba kunento enjani enhle la ekhaya. Bese ngizothi umhlonyana nawo ubalulekile ngoba kuyenzeka ukuthi phakathi kwekhaya abanawo amandla, bese kuthathwa imbuzi. Imbuzi mayithathwa iyona umntwana angeniswa ngayo endlini nalezi ngane ezinye, kuphinde futhi kwenziwe imbuzi yesibili okuyiyona-ke azosina ngayo nokuyiyona abazogida ngayo, kuthiwa umhlonyana. Umhlonyana wona wawumele ukuthi kuyenzeka umntwana angene esigabeni sokukhula, kodwa engakafiki eminyakeni yakhona asheshe aphuke umntwana esemncane, bese kuthiwa ngoba uphuke engakafiki esigabeni esithile akuthathwa imbuzi kuthiwa umhlonyana. Umhlonyana ngamanye amazwi ungene esigabeni esemncane bese wenziwa lo mhlonyana. Lo mhlonyana abanye bayawenza wona begcine bengasayenzanga inkomo ngokwesimo sani samandla, bethi ngoba amandla sinawo enkomo asimenzeleni ngey'mbuzi, kuvele kube umhlonyana. Indaba-ke yenza ukuthi siqwashise ngomhlonyana, sitshele abantu. Akakwazi umuntu meseney'ngane eziwu-2 enengane eyodwa, umuntu esenelokhuzane esemazi umuntu wesilisa bese kuthiwa wenzela umhlonyana. Kusengesiwona lowo mhlonyana lowo. Umhlonyana kwenzela umuntu osheshe waphuka nomuntu ophukile kuyisikhathi, kodwa amandla enkomo engekho, umhlonyana lo. Kodwa meseze umuntu waba ney'ngane wateta, mhlawumbe omunye sezagana athi hhayi baba uMnguni ngicela ungibhekela ekhaya bafuna ungenzela umhlonyana ngoba ngize ngagana bengangenzelanga. Ngithi mina cha, ngeke besakwenzela phela umhlonyana, wena usumdala suwelinye izinga, wena usungagcinelwa isiko lenkomo lokumuliswa, ngoba njengoba usuganile usunomuzi ungamulisiwe, vele kuyakhaleleka lokho ukuthi kufanele mawumuliswe. So-ke wena yenza lelo siko lelo kuphela, hhayi elomhlonyana. So-ke siyayicacisa lapho ukuthi umhlonyana owabantu ngampela abangakabi nabantwana, futhi owabantu ngampela abangenawo amandla. Akuphocelekile ukuthi yenza umhlonyana noma imali yenkomo unayo. So yilokho esikhuluma ngakho, futhi-ke esasigxile kakhulu kukho. Kodwa namhlanje ingqikithi yendaba yethu isekuchazeni ngomkhehlo, ukuthi-ke umkhehlo wona-ke ungena kanjani, ngoba mawubuka umkhehlo ubuka umemulo, indlela okwenzeka ngayo iyafana ngoba wonke umuntu. Ngicela ukubuza la, umkhehlo uhlukile kumemulo, uhlukile kumhlonyana, umkhehlo okunye okuseceleni? Okunye okuseceleni, kodwa indlela okwenziwa ngayo iyafana. Kuhlukile kodwa indlela okwenziwa ngayo iyafana. Uma umuntu ekhehla naye futhi ufaka umhlwehlwe, aphinde futhi naye ahlonywe imali ekhanda, okuchaza ukuthi-ke nomuntu owemulayo naye futhi ufike naye afake ilokhuzana imali ekhanda. Kuyafana ukwenza, kodwa kuhluke izathu. Umemulo nomhlonyane akufani. Into engathi kungafani, umhlwehle wembuzi intombazane mayisigida lapha esigcaweni ayugugi. Ngamanye amazwi kuhlukaniswa ukuthi umhlonyane oweyimbuzi, umemulo uba yinkomo, kuhlukana kanjalo. La emkhehlweni umuntu okuthiwa uyinkehli, umuntu osuke eselotsholwe wenzelwa yonke into, bese kuthiwa-ke lowo muntu lowo abizwe ngenkehli. Right, kwezinye iy'ndawo
bese ngishintsha ngithi uma kuthiwa umuntu uyakhehla ngokwesintu, lowo muntu lowo usuke elotsholiwe, ufike wacelwa walotsholwa, emva kwalokho bese kuhamba iy'bizo, bese lapho kuhamba kwey'bizo bese abasemzini nokukhuluma nomkhwenyana bese bethi-ke siyacela mkhwenyana ukuthi umkhehle umkakho. So-ke umuntu osuke ekhehlwa ngokwami kwazi usuke ewumuntu osehamba osegana, lowo muntu lowo kusuke sekucaka manje ukuthi labana abasemzini-ke sebekhipha inkomo yokuthi akame esigcawini asine akhehle, okuchaza ukuthi-ke lento yokukhehla igcina isiyisiko, ilandelo ukuthi umuntu uma esekudede yonke into kumele makakhehle, kodwa inkomo yokumkhehla iphuma kumkhwenyana la alokhuzana ayogana khona. Okuwukuthi-ke kwakuyinto eyayenziwe abantu kudala okwashaya isikhathi sokuthi beyogana, kwatholakala ukuthi akaze basine, akaze benzelwe umemulo wokuthi-ke njengamanje bayakhula. Kwaze kwahamba kwashaya isikhathi sokuthi bathole abantwana, kwashaya isikhathi sokuthi-ke nabo sebeyakhula ngokwendlela efanele. Kwase kuthiwa cha, lona phela ngeke sakwazi ukwenza umemulo ngoba useyinkehli, okungcono akenze umcimbi akhehle ngoba useyinkehli, usezele, useney'ngane, uselotsholo. Kwase ima kanjalo-ke le ndaba yokuthi kukhona umkhehlo njalo. Engizosho ukuthi-ke ngalesikhathi-ke wena ukhehla, abantu basekhaya kini bahlangana nomkhwenyana wakho, uyena oletha inkomo yokuthi khehla. La ngalokhathi elobola kuney'nkomo ey'salayo, oke kuphinde futhi mhlawumbe kuthiwe cha, ngoba akakhulisiwe siyocela kusale somkhehla akwazi ukukhehla, bamba inkomo ethile eyodwa, mese eletha iy'bizo-ke useyangena-ke naye kumkhwenyana useyamkhehla asine, befike futhi abasemzini bezoletha izipho ngoba basuke sebeyikhiphile ibizo, bezomkhunga bemnikeze lokhuzane izipho, bemnikeze konke okuhle, bamnikeze yonke into. Kube umcimbi onjalo, okuwumcimbi ohambisana ney'godi. Thothi iy'godi zaleyo ndawo lezi zonke nesigodi sala umkhwenyana abakhe khona abakubo bayasuka futhi beze nabo bezolokhuzana bezomphelezela, bese bayamkhunga-ke umntwana lo owumakoti, kodwa bephelezela ubani? Umkhwenyana. So-ke umkhehlo awudingi ukuthi umntwana lowo athelwe ngenyongo, kodwa kwenzakalayo ukubika ngembuzi leyo, emva kwalokho bese yasinake. So lo mntwana usuke ekhehla-ke usuke nesefake isidwaba, akakufaki lokhuyana okufakwa yilaba bomhlonyana, kodwa ufaka isidwaba ngoba isidwaba esomuntu osezele, esomuntu oseney'ngane, bese-ke esebenzisa-ke isidwaba ukuze amele lo msebenzi osuke uqondene naye. Laba basemzini-ke sebeyamkhehla-ke inyongo yaleyo nkomo ngoba isuke iqondene naye, ayifakwa omunye umuntu, uye ofakwa yona ngoba idlozi lapha emzini suke phela selizomengamela ukuthi-ke useyahamba-ke manje, sesiyamkhehla-ke ngoba akakhuliswanga noma akawenzelanga umemulo, useyinkehli, siyamkhehla. Bese-ke uyaphasa-ke umcimbi. Sekushaya isikhathi-ke manje sokuthi sekuyaphunywa-ke manje esigcawini kade sinomntwana, yila khona ngakithi oke kuthiwa-ke cha, sekuyiwe endlini-ke la okuzongena khona-ke kuthiwa umvalelo. Ngamanye amazwi umvalelo ila kuhlangana khona abesigodi salapha kamkhwenyana nabesigodi salapha kamakoti, sekuhlangana endlini engenhla, sekwenziwa lento okuthiwa-ke yindishi, kushiwo lamagama okudla lenyama esuke idliwa lapho, kushawe imali
kudlalwa into ethi kukhanselwana imimoya. Kuyothi mayiseqedile lo mntwana noma sokuphelile umcimbi bese kuyahlakazekwa ngakusasa noma ebusuku kanjalo kuyahlakazekwa ngehlukana igodi lezo ngokulawulwa induna ngokulawulwa iphoyisa lenkosi. Sekuyaqhubeka-ke njalo-ke siyahamba seyogana usenza usiko lokugana seyaphuma-ke isimo leso esenziwayo ey'ndaweni zonke. Engifuna ukugcizelela kubafowethu nodadewethu abalalele ukuthi njengoba ngikhuluma kanje ngisuke ngikhulume indlela engazi ngayo futhi engingasho mina ukuthi wena le ndlela owazi ngayo akusiyo, cha, indlela engazi ngayo futhi nomuntu ongilalele unelungelo lokuyithatha labona khona ukuthi iyamsiza. Kodwa uma yena kukhona indlela azi ngayo futhi emsizayo asisho-ke la ukuthi cha iyeke leyo i-right ngendlela owazi ngayo ngoba isiZulu sisazi ngey'ndlela ey'ningi nangendlela esisikhuluma ngayo isiZulu akufani kodwa sonke samaZulu. Mungasuka la uye empangeni uzothola bekhuluma isiZulu kodwa ngenye indlela, uqhubeke uye eHluhluwe bakhuluma esithi uye eMtuba nje la eMtuba eduze bakhuluma ngenye indlela, uze ufike eManguza nakhona bakhuluma ngenye indlela uqhubeke, kodwa singamaZulu sonke. So nesiko kukhona isiko esilenza sonke njengoZulu kodwa khona isiko elenziwa ngokweyigodi. Angisho nje ngapha ngakithi kungcwatshwa ngo-6 ekuseni, ngo-6 ekuseni sekungcwatshiwe, ngo-7 kuyahlukwana. Akuthi uyabona indlela yesigodi sakhona kuzoba ngapha kompangeni kuya ngapha kungcwatshwa ngo-1 noma ngo-12 kuyale. Izindlela ziningi. So-ke sizonikeza ulwazi kubantu abalidingayo, sizoligcwalisela kubantu abanalo kodwa luluncane, kodwa ngokungaphikisani ngendlela ngakini okwenziwa ngayo. Hayi cha, thina ngakithi nje kwaMashu into ebalulekile mekungcwatshwa ukuthi nje akufanele amasaladi abe less than 3, fanele abe u3 kuya phezulu. Iyona-ke nje into esima ngayo mekungcwatshwa. Nanokuthi nje asifuni-ke nje thina indaba yemingcwabo ebhedayo. Hayi siyadinwa nje impela sikubizela i-meeting sikubuza ukuthi ubuwenzelani umngcwabo obhedayo ube khona abakamfekayo i-funeral services. Ngakithi nje asifuni umngcwabo obhedayo. Futhi asingcwabi eli kakhulu, sifuna ukungcwaba senivukile nibone ukuthi singcwaba ngenqovu ye-casket, nibone ukuthi sihamba ngama-Mercedes akamfekayo i-funeral services. Maye mesingcwaba ngo-6 uba nozobona lo bukhazikhazi sisuke singcwaba ngabo ke ngilunge ngakini, Nkosi zingisize. Manje dokotela, laba abasuke uthola ukuthi umuntu unengane akana umkhonyana wahlukana nobaba wengane uhlala ekhaya kodwa uthi bengiyohlola wathi into zami zivalo ukuthi angiwenzanga umhlonyane, fanele ningenzele umhlonyane la ekhaya. Yenziwa kanjani into enjalo? Ngiyabonga. Right. Leyo nto ilele lapha na njengoba ngeke ngabeka ukuthi umhlonyana wawenzelwa labo basheshe baphuke nalabo abangenawo amandla, bese kuba ukuthi awukwazi ukuthi uzokwenza umhlonyana usuney'ngane, akusewona umhlonyana. Lapho kusekufunakala ukuthi kwenziwe enye indlela yokukhuluma emsamo nabantu abadala ngokwembuzi ukuthi-ke nangu umntwana, cha akenzelanga amasiko kanje kanje, kodwa ngale mbuzi siyamkhulula ukuthi akakhulu kuzo zonke izinto, bekufaka isiphansi bese bekuthela ngenyongo, ngoba umhlonyane wabantu abangenabantwana abangenangane iwona kuyalunga lapho. Kodwa masuney'ngane hhayi awubusalunga, kungcono khona lokho ukuthi uyocelela emsamo ukuze izinto zakho zihambe ngendlela enjani ofisa ngayo. Kwazi kanzima-ke leyo ngoba baningi esengibazi including even ekhaya kithi ekuthiwa badinga umhlonyana kodwa bebeney'ngane. Kufanele ilunga abanye athi
uyazenzela yena umhlonyana ngoba usemdala ekhaya abazange bamenzele noma abazali bashone esamncane. Siyilungisa kanjani leyo yabantu laba abazenzelayo? Lapha ekuzenzeleni siyilungisa ngendlela yokuthi kukhona lento okuthiwa wosibongofana yayenzelwa lokho lento ukuthi uma njengoba ngomnguni ngila eNanda sekuzothi mhlawumbe khona umuntu wakamnguni olapho eNanda asazani sihlanganiswe ukuthi sihleze eNanda kodwa singogumede sonke useyakwazi lo muntu lo ukuza kimi ubuntu busekhona wethu umntwana ameze kanjalo ezobika udaba lwakhe wawungasho ukuthi letha imali ngizokwenzela kodwa wawukhipha esibayeni umenzele ngoba njengoba singomnguni isibongo sakamnguni sisodwa kuhlukene ini izindlu so akakwazi umuntu wakamnguni mezocela usizo kimi bese ngithi mina akalethe imali mhlawumbe ngiyocela komalume ngithi nje hayi ngoba khona udludlo la ngizocela bengenzele kuthiwa hayi mshana ngeke letha wena imali ngoba la sitholana manje ngiyakule yankulumo le yakho oyishoyo yokuthi senza kanjani kumuntu othi nginawo amandla kodwa abazali abangenzelanga bengenzelanga nje nabo abasekho sekuyimina nezingane zakwethu ezincane ngizokwenza kanjani ngizenzele ngithathe imbuzi ngizenzele ilokho ke esithi ke uyahamba uye kumuntu oyisibongo sakho ngoba ubuntu sebuncane abusekho kakhulu usuyamnikeza ke lawo mandla ukuthi baba ngicela ngizomsebenzi kanje nawo amandla ukuthi umsebenzi ngicela umele ngesandla sakho usezoqala ke lo muntu besenza amalungiselelo ke bese uyenzelwa ke ngenxa yokuthi ubuntu sebubuncane kodwa kube babuse njengaqala belihlanganisa nali ithambo lakwethu lihlanganise nikhiphe leyo nto le usengalekelela na kodwa kukhona enikhiphile ukuthi ke nakho esikwenzela ngakho indlela elula ukuyocela ngale ukuthi abawumela umsebenzi bese ubanikeza imali ukuze kulunge ngoba ngeke ngempela ukwazi ukuyikhunga ngoba lento esikhuluma ngayo iqonda ukuthi umntwana mezelwe uyakhungwa ukukhunga manje imkhunga nimenzela into hayi ngoba nenzela inyama yakhe isiqu sakhe kodwa nenzela labo bangemumva abamdale ukuthi abe khona. Cha kuyazwakala mase-ke futhi ezinye izinto angithi siney'mali zethu thina senza ngama-fashion ethu uthola ukuthi nangu uThenjiwe ngabe uyamula noma wenza umhlonyana agqoka azafake ngisho inhloko kungabe kukhona izinto ey'gqokwa yiy'ntombi ehlukile kuney'gqokwa umuntu osuke mhlampe ewumama eyogana nokuthi kubalulekile ukuthi ugqoka kanjani noma nje ungagqoka noma kanjani noma afika ngigqoke ijini yami ngithi ngiyamula. Yabona nje lento okhuluma ngayo ngiyayiseka ngoba singibone kukhona isidwaba khona lento okuthi uMamndindi so lento okuthi uMamndindi igqoka kakhulu izintombi lezi ezisencane futhi ke sekwaze kwaba yinto eyaziwayo ukuthi izintombi ezisencane zigqoka uMamndindi bese ukuthi ke umuntu osezele ufaka ini isidwaba kodwa manje sekuthungwa isidwaba lezi ezindwangu lezi indwangu zithungwe ubone sebeyifaka nabantwana abasebancane iqale ke manje ingabe isahambisana kahle nabadala futhi ubone sebeyayifaka futhi nabo ingabe isaqondakala ukuthi intombi into nabantu laba asebadala ukuthi kuhlukana kanjani. Inhloko ihambisana negama elithi nkosikazi so uma unkosikazi ufaka inhloko unkosikazi womuntu ufaka inhloko kudala babe ithungele ekhanda inhloko ithungele ekhanda inhloko
ingaphumi ihlale la ithungwe ihlale la inhloko. Likhona isonto namanje elila eduze kwethu elumakhelwane wethu okusenziwa kanjalo namanje. Omama bakhona nje bashaya inhloko zabo ezithungelwe kubona ekhanda amakhosikazi lawo, kuthiwa amakhosikazi lawo. So inhloko akusiyona eyintombi futhi akusiyona eyingoduso futhi akusiyona inhloko yeyinkehli kodwa eyamakhosikazi umuntu osethelwe ngenyongo uyena-ke umuntu ofaka inhloko. Kodwa uma wena uthatha inhloko lezi ezakhiwayo uyifaka ungakafiki kulesa sigaba wenza lento ekuthiwa ngesiZulu ukujaha ubude. Uzwa kuthiwa ubude abuphangwa, kusho kuqonda ukuthi ungayenzi into ongakafika esigabeni sayo usemncane ngoba kunezinto ezizovaleleka. Uyazi ukuthi uma ukufaka inhloko kanti wakalotsholo kanti uzolotsholo ubelithola umuntu akuthathe owesilisa nihambe niyohlala kwakhe ube umama nomphela ungaphinde uphume ngoba ithongo lazi ukuthi umfazi lo angayithola imali yokulobola ekhanda aze athola imali yokulobola omunye wena ukhona. So-ke usuwenze lento okuthiwa ukuvolontiya. Umuntu uyavolontiya emsebenzini iminyaka ewu5 noma ewu10 evolontiya. Uma sekufike onesitifiketi somsebenzi lo volontiyayo uyamiswa kuthiwa ima sesithole umuntu onesitifiketi. Ngokunjalo nokuhlala nomuntu engakulobole, ukuhlala nomuntu engakhiphele lutho uyafana ukuthi volontiyile. Kuyothi mase kufike ozolotsholwa ozoshadwa kuthiwa nangumfazi wala ekhaya olotsholwa khiphela inkomo uthi wena kade ngahlala kuthiwa awukhishelwa ngalutho usuzela nezingane kodwa ngoba buvolontiyile uzogcina usunjani usungasena ndawo ngoba phela uvolontiyile. Yiyo ke lento esikhuluma ngayo kulolu hlelo lwethu ukuthi qaphelani izinto ngoba zizonivimba kusasa. Uzoyibona kumnandi ukuthi mangayithekela inhloko yami ithi ukuthi kanti edlozini uthi wena sengumfazi ngiphelele kuthiwa amadlozi ayithutha. Basho ngakho lokho ngoba idlozi malike labona njalo la ekhaya kuhlala makwenza umsebenzi uhlatha inkomo makunjanjani ukuhlatha inkomo maningasakwenzi lokho kuvele kulimala umuntu la ekhaya kuthiwa amadlozi afuna inyama vele bayazi nizohlaba ngoba ukhona osolimele ayithutha amadlozi ngaleyo nto. So kubalulekile ukuthi siqaphele singenzi izinto ezisivimbela injabulo nesimbela ikusasa. Yiba nje nawe sesigabeni sokuthi wehlisa umoya wenze kwakwenziwa noma ngabe ukuhlophisa kanjani kulungile kodwa ungajahi ukwenza into enkulu engakafiki. Kufana nokuthi ufake iring la kufaka khona iring uthi uyahlobisa uyayivalela ngeke aphinde ibe khona ngoba usuyifakile kuqala kanti ungalokuthi uyifake la ungayifaka kwenye indawo kodwa hayi lana nje la ifakwa ngosiko elithile. Manje uma niyifake nje wena ayisangeni into eyincane ongathi masikhuluma ngazo kanje ubona ngathi sichitha isikhathi kanti siyazi ukuthi zihlupha kuphi siza kuphi. Number 1 uma usemncane ungadlali ngokubeletha izingane, ungadlali ngonodoli, ungadlali ngokuthwala amahleza. Kuye kuthiwa uma usumdala kuba nzima ukuthola umntwana ngoba usemncane lento ayikaze yakheke. Uthi masumdala ungamtholi umntwana awukazi uqale kodwa mawuqale wenza uthi noma usumdala futhi babe khona. So ezinye izinto siyazenza ngokunganaki kanti zisho okuzayo kusasa futhi siyazenza ngokunganaki kanti sesivimba okuzayo kusasa. Ngamanye amazwi kubalulekile ukuthi uma ingane yentombazane udlale imidlalo ezokwenza ukuthi upracticele ukuba umama udlale izindlu odoli ubona lapho ukuthi le ngane le nayi lapha iyakha ziyadlala lapha ibeletha amahleza ezinye ibeletha ezamanje sezathenga odoli zenza yonke into. Uyabona ukuthi la kuzokwenzakalani la nanye enye iphethe isibhamu iyagijima ngesibhamu uyabona ukuthi la
usikhotheni-ke lo wakusasa uzodubula abantu uyayifunda ubone ukuthi la nengane ngizibathola abantwana uyakwazi ukuthi le ngiyithole bantwana nengane ngiziphila isikhathi eside uyayibothi le iy'nsuku zayo zincane ubona indlela eyenza ngayo izinto ukuthi zincane iy'nsuku zayo ufunda lapho yingakho-ke kuthiwa umntwana eke wazalwa waphuka ungena endlini usenzela umhlonyana noma ungena endlini usenzela umemulo uyakhuliswa lowo mntwana lowo nedlozi bambalwa abantwana abenzelwe lawo masiko lawo okuthiwa abananhlanhla bambalwa mhlawumbe ku-100 mhlawumbe u-20% ongathi senzelwa kodwa kulunganga kodwa futhi uma ungalandela abaningi okusuke kuwukuthi benzelwa kulunganga kusuke kufuneka umama ayobathulisela eminyanga abanike iy'thakazelo zabo zangempela noma bayise kutatako nami engibaziyo nje abaningi abenzelwa izinto ziyahamba ihambe kahle yabo nje lento yokuthi umuntu ungayenzi into ungafika esigabeni uqinisile ngiyangibona abanye bengayitholi imisebenzi angithi bagqoke odansane lapha emini isidlozi liyafika lizobabusisa ngomsebenzi zawo kanti usaqasha umnguni likubona ugqoke iy'ngubo zomsebenzi wena uhleli ngaze mina ayiboni ukuthi umahlalele uthola ukuthi sifayele iy'nwele zamandiya afika amadlozi ebusuku athi azokunika iy'busisa athi hawu sekwahlala ogubhashi nila ekhaya aphuma amadlozi ney'busisa azayishiyeka next door esenqena ukuphindela nazo emuva so kubalulekile ukuthi sigade ukuthi senzani qhubeka mnguni kunjalo nje bekuwukuthi angithi njengoba sikhuluma kanjena-ke sichaza izinto ey'njalo omunye umuntu engathi hayi labantu bafuna ukusibuyisela emumva manje cha asinibuyisele emumva kodwa bambani enibonayo ukuthi kunamandla ngoba indlela ekwakhana ukuthi siyeni phambili futhi kuyisiko kule nyanga sigubha ngale ndlela ukuthi sithi inyanga yethu inyanga yesintu so zonke izinto siyathanda ukukhumbuzana ngazo ngolesine sizobe sinomcimbi kumasipala waseScott kube kuhlangenwe nje ngizokhuluma nabo ngibachazele izinto abantu abazobe bekhona bonke ukuthi isintu nasi so namanje sisagcizelela lapho ukuthi ingane yentombazane musa ingane yentombazane ukuthi wena uyiqambe igama elingelihle isencane ngoba izokhula ibe yilokho osukushilo kubalulekile uqaphele ukuthi uma isingena endaweni yayo akube khona enzela khona amandla mevuma yenza inkomo amandla mengavumi yenza imbuzi ukulandeleke ikwazi ukukhula ngesintu ikhule futhi nawe uwagcinile amasiko ayo ngoba zikhona iy'ngane ey'khalelayo la ezithi kuba ubaba usekhona ukuba uma usekhona ngabe nami ngenzela ukuthi noma ngabe ngenzela ukuthi kodwa wena-ke ukhona yini ungenzela ingane yakho into na ngoba kusasa le ngane uma isisebenza kusasa le ngane uma isidumile isiyaziwa inento enkulu kosho wona kuqala ukuthi hhayi ingane yami kodwa awulandelanga isiko ukuthi uyenzele zonke izinto ngokwindlela efanele ngoba ukuba khona komzali ukuthi enzele ingane bakhona abazali abathanda ukuthi kuyi into ibe ngaye kube uyena owenzelwa izinto anganqendi ukubiza iy'ngane ukuthi hhayi kumele nenze umcimbi omkhulu nenze iphathi ningibonge ukuthi ngane ikhulise bese kuqala ukuthi usikhulise ngokusenzelani lo muntu lo yini asenzele yona ayikho wazi ukuthi ingane ayithuke ayiqalekise yakho amagama sithi kulolu hlelo lwethu-ke onilibukayo njengamanje ma unawo amandla yenzela iy'ngane zakho izinto futhi ungayixovi ungeqi endala wenzele encane ngoba uyithanda ungeqi futhi iy'ngane ey'zalwa umakoti omdala uyowenzela amakoti omncane ngoba uthanda umakoti cha landelisa ngokomthetho angabi khona omthanda kakhulu nomthanda benzela abantwana ngendlela okunjani okuyiyona yona so yingakho kusenalolu hlelo esifuna ngalo ukuthi-ke nilalele sikushoyo kuzonisiza angeke unganisizi sikhuluma ngezinto abantu abaningi abacathulisiwe ngazo bazenza namhlanje ba-right njengoba sichaza ukuthi bambalwa abantwana abenze lezi zinto yazi ukuthi umntwana eqeda enje umatric eqeda ngokwesintu kuye kwenziwa imbuzi kubongwe emadlozini ukuthi awu siyabonga umntwana useqedile sesicela manje siqhubekele phambili noma asinamandla okumusa phambili kodwa siyabonga sicela ukuthi-ke nimnike umsebenzi ngoba amandla sisenawo afakwe isiphande umntwana athele ngenyongo ngeke iphele inyanga noma iy'mbili engaqashiwe
ngoba nina abazali nibonge ngenhliziyo nazi nobonga ngisho kwabalele. Abanye bano-matric akaze bebongwe, akazikwenzi ngisho ikhekhe ka-R14 ukuthi nangu uqeda u-matric. Kuyayifanela nje uhlezi umntwana uyafuquza ngoba iy'dalo zithi awu lo muntu simfundisile samenza konke kodwa akubonakali akabe imbuqu ahlale phansi umntwana. So yizo zonke izinto esikhuluma ngazo ukunakekela abantwana nokuthi abantwana bebambe isiko, balazi isiko ukuthi nanti isiko la lihamba khona, belenze abantu abadala ukuthi yenzani lokhu kusasa nizoba yilokhu. Yilokho kubalulekile njengamanje. Manje dokotela, abanye bale insizwa esizana nazo mase kufuneka ukuthi kukhishwe iy'mali zokwenzela iy'ngane babalekela kude kube ngathi ilanga lasebusika. Mengumuntu wesifazane ngiyakwazi ukuthi ngimane ngithi hayi mina ngeke ngize ngidlale umnguni ngizozenzela iy'ngane zami, ngibe umama ngimzibe ubaba ngiqhubeke ngenzela iy'ngane zami, noma kusafanele ngihambe ngiyofuna i-permission yakhe ngisho kuyimina engizokhokha ukuthi ngimulise iy'ngane zami. Cha, lapho-ke mama indaba ziphele ekamereni ebusuku, ukumchazela kahle ebusuku ukuthi-ke cha ucela ukuthi ngoba amandla akanawo noma isikhathi sokwenza akanaso, ucela nje abe khona futhi ucela kube uyena ozomela yonke lento, kodwa amandla uzowakhipha ukwazi ukuthi kwenzelwe iy'ngane izinto. Okunye ubaba wey'ngane noma wey'ngane bahlala ngokuhlukana. Lo ukhulisa iy'ngane ubaba uli abasathandana nebona, uyakwazi ukuzenzela-ke ngale kokuthi uzucela ukuyopela iy'ngane vele zikuwe senahlukana uhleli ney'ngane, uyakwazi ingane ukuzenzela futhi wena ney'ngane zakho niyakwazi ukuhlangana niqoke yodwa ingane ukuthi bantu abami asihlanganiseleni osibani bani simenzele, asihlanganise osibani bani simenzele, bonke benzelwe ngoba isiko lesizulu leli alifikanga nendoda ethile, alifundwanga eBhayibhelini, alifundwanga ngaphansi, yinto yakudala eyayenziwa vele esizalwe yayenziwa, kodwa manje iyaphela manje ngenxa yokuthi abantu sebebona sengathi ukwenza izinto lokhuya akusafuneki. Nanalezi zinto zokuthi esiyibona ko-TV, ezinye iy'ngane azenzelwe nje lento ingoba zifuna okuzoba kukhulu, athi nje umuntu ufuna nje laphana kube khona into ethile entweni yakhe, mina entweni yami ngifuna into ethile, ngifuna kube njena, ngifuna kube njena. Abala izinto umzali ovele abone ukuthi ngeke ngibe nawo amandla lento, egcine phela amandla umzali. Kanti umzali ngalokhu anakho kufunakala enze, kungadingi ukuthi koze kwenziwe into ey'nkulu amandla ebe njani, amandla ebe ngekho. Ilokho kubalulekile ukuthi ngale ndlela abanamandla ngayo abazali kufunakala benze. Abantwana kumele bemukele lokho ngoba uzofuna into ey'nkulu kanti akwakasebenzi, uzofuna into ey'lapha ey'heha abantu kanti akwakasebenzi. Kanti kungcono uma kuthiwa nawe uyasebenza, nawe uzolekelela ufake. So ingakho-ke ngiye ngigcizelele ukuthi uma sikhuluma kanje ngampela sizama khona ukuthi siyacathulisana bonke abantu, asicathuleni siyeni phambili. uZulu angeke uZulu uze uphele, hayi kungamane kuphele wona umhlaba kodwa uZulu ngeke uze uphele. Into esibona ukuthi izophela indlela yokulandela isintu. Ingakho ubaba osewasishiya emhlabeni, ubaba uKhredwa Muthwa, wayehlezi ebhala iy'ncwadi esho ukuthi ukuze kulunge kufunakala ukuthi abantu babuyele esintwini, abantu babuyele ekubeni amaZulu, abantu bebuyele kwenzeni izinto zendabuko yabo. Ingakho-ke siyibamba lapho ukulandelisa nje ukuthi izinto zonke ayihambe ngendlela, izinto zonke azenzeke ngendlela okwakwenziwa ngayo. Njengoba kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili, kwakushiwo sona isintu esithi uma ungazi uyakwazi futhi ukubuza ukuthi uma kunjena ngenze kanjani. Ilokho esikushoyo namhlanje. Enye into engibona ukuthi ingaphinde futhi isale ilento yokuthi sekwaba khona inkonzo okuthiwa hayi inkonzo yokukhulisa umntwana, inkonzo ka-21.
kwezinye indawo ke siye sibone ngathi kuyaphambana ngoba sekuyinko. Yebo. Angazi kwenzekani network yami ke yathi ukungikhahlela kancane. Okay. Ngicela uyangizwa manje? Yebo, siyakuzwa. Siyakuzwa. Oh, hayi ngathi sibuyile right ningixolele bengixolele ingane zakwethu. Okunye ngeke ngikubone mengabe especially mekumulo. Kuculwa kakhulu amaculo enhlamba. Ngabe balekile nokuthi ameleni. Ngoba thina sesibone sesithi oh my God, how could they be singing this? Jesus. Siphinde yamhambela futhi. All right. Ngicabanga ukuthi lapha ngokweqiniso lonke ingane uma isingene endaweni yayo yathomba ila khona phela abasuke beyitshela ngomuntu asuke beyitshela ngocansi ukuthi ke sungena esigabeni esinje uma uwavuma wadibana nomuntu wesilisa uzawukhulelwa. So izinto ezinjalo zisuke zikhulunywa umntana etshelwa ngazo ukuthi njengoba uyintombazane phela uzoba nje kuzoba nje ungaqali uthola isoka ungaqale wenze uthi kale wenze kanje. Yingakho ke kusuke kubhadlazwa kukhulunywa amaculo enhlamba kuculwa yonke lento ngoba isuke kade kuzofakwa lezi zinto ngamanye amazwi basuke bemthusa noma basuke bexwayisa ukuthi ingane isabe yingakho kuculwa ngaleyo nto leyo ke yabo izo zonke lezo zinto lezo futhi engibonga ukuthi uyiveze ngoba abanye abantu bagcina bengayi-attend into enjalo bethi usoya lapha iy'ngane ziyothuka inhlamba kanti cha buyisintu futhi ke yisiko ofuneke malenziwe kanjalo mase kudlule futhi sekudlule kodwa isiyabusa lento ekhanda lakhe ukuthi angadlali abafana ayeke isikole ngoba kubaluleke kakhulu umzali into ayithandayo enganeni ukuthi ifunde ilokho uthanda umzali ngisho yena kuthiwa akafundanga kodwa ingane yakhe nje mayifundile ujabuliswa yilokho ukuthi noma ngingafa uzokwazi ukuthi ahambe ayokwenza ayofuna umsebenzi uzoza ukuthi abelungu bathini akwazi ukuqhubeka aye phambili. Hayi kubalulekile kakhulu lokho ngikhumbula nje mina khona umngane wami bakithi abamyekisa esikoleni ngoba wayesekwazi ukufunda incwadi naye kwathiwa hayi usuyokwazi ukufunda incwadi evela kumkhonyane eGoli usungayogana waphuma kanjalo-ke ka-standard 3. So kulabo ke abathi angeke ngize ngimule mina ngoyichaza ngiyithini lento kupastor wami. Upastor wami akazifuni lezi zinto zosiko futhi akazazi izinto zosiko futhi akayena nowala eSouth Africa. Ngizothi nje kupastor sengithi ngiyohlaba inkomo ngiyomula. Labo ke ebengizama ukubaveza ukuthi iyadida lento ukuthi kuthiwa umuntu uzokwenzelwa umsebenzi wokukhuliswa esontweni kuthengwe ikhekhe. Iyadida kakhulu ngoba sekuyinkonzo manje. Lento yokukhuliswa ayikaze ibe yisonto. Into yokukhuliswa ayikaze ibe yisonto. Into esiyaziyo into ethi uma uzothola umntwana kanti vele wena uyakholwa. Lithi iBhayibheli mawufunda umLevi uthi uyahlala izinyanga ezimbili uma uthole umntwana wentombazana bese lisho izinyanga futhi ezihlalwa othole umntwana womfana ngaphambi ukuthi aye esontweni. Angithi uyezwa lapho asikhulumi ngedlozi asikhulumi ngesiphala
asikhulumi ngabadala, sikhuluma ngendaba yesonto ukuthi ke uhlala isikhathi esingaka uma kuwukuthi uthola umntwana. Mase usekudlula isikhathi esingaka usuyahamba usuya esontweni nomntwana. Ufika esontweni ume ngaphandle ahlanjululwe umntwana. Umthola ukhonza bese kuthiwa nethempeli nalo kufanele malihlambuluke. Bese liyahlanjulwa ithempeli angena umntwana bese yabusiswa. Kwakunamagama-ke kuqala ayeqanjwe ingane ngokubusiswa kwayo ukuthi le ngane njengoba ibusisiwe esontweni kuthiwa igama layo ebusiswa ngalo uJohane. Soba uJohane ngokwesonto hayi ngokwasekhaya. Ikhuleke le ngane la esontweni mhlambe isonto lithile kodwa kwelakithi eZiyoni ithi mayifika ingane kanjalo yenzelwe ingubo emhlophe okuthiwa umNazaretha ingane izoyigoqa. Hayi lo esazoyiprofitha wona lona nje ukuthi singene ngaphakathi. Kodwa uma kunezimo ezithile sesiyamprofetha umntwana, uma kunezimo eziphoqa ukuthi athukele ingubo ethile mhlambe eblue enokuyelo mhlawumbe ubangazidalo ini thola ingubo engaka isiprofetha. Kodwa lena yokungena esontweni isuke iyisihle ayiprofethiwe. So lo mntwana lowo uyaqhubeka kubo enzelwe amasiko akhona azaphela. Hayi ukuthi umntwana enzelwe amasiko azaphele tamba mase no 21 years sebeyashisa bethi hayi ke uyakhuliswa i21st yakhe siyakholwa thina uzokwenzela esontweni. Leyo nto leyo isuke ifana nokuthi nithathe imali nayo iphose emfuleni ohambayo ngoba ayizukusabela ndawo. Ngoba manje abantu abadala bala ekhaya phela basele ngaphandle. Kufuneka la ekhaya kuchithwe igazi lo mntwana afake isiphandla aphinde lo mntwana athele ngenyongo lo mntwana afake umhlwehlwe wokubonga inhlanhla nayo nedlozi lakhe emva kalokho agide. Hayi lapha esontweni. Esontweni bazobikela bani esontweni? Abezubikela umuntu bazothandaza nje kuphela ukuthi uNkulunkulu akambiyele kodwa ithongo angeke. Enye into engicela ukuyichaza iBhayibheli lithi ukhona umuntu wesifazane owagana indodana yokuqala emzini yashona. Kwase ukuthi olandela yona wamngena lo naye washona. Waphinda futhi wathatha wesithathu washona. Wathatha wesine washona. Wathatha wesihlanu washona. Wathatha wesithupha washona. Wathatha wa7 wokugcina washona. Usethi-ke lo mama ubuza kuJesu ukuthi ngicela ukubuza ukuthi uma ngifa ngaliyana ngizoba ngokabani ngoba bonke labantu ngibaganile. Uthi uJesu-ke kuye laba abasendiswa futhi abasaganwa njengoba bengali sebehleli noNkulunkulu sebefana nani bafana nezingilosi. Okuchaza ukuthi-ke idlozi lala ekhaya nabantu abadala bala ekhaya bakumoya njengamanje. Uma kukhona into nina eniyicelayo nento eniyikhulumayo baphendula ngokomoya njengoba nabathandazayo nabo baphendulwa ngomoya. Kodwa kunezinto ebezenziwa la ekhaya abebezenza okudinga ukuthi ikhaya njengoba liqhubeka liya phambili kube ukuthi abalibhekile nabasele kulo balandela indlela ababenza ngayo laba. Yingakho uma kunento ekhulunywayo la ekhaya kushisa impepho ibe yintuthu laba bese bezwe inkulumo ngokomoya ukuthi la ekhaya kuthiwani. So kubalulekile-ke lokho esikushoyo ukuthi awukwazi ukwenzela umcimbi onjalo esontweni awulungi. Kufana noma ingane kade iyogqoka iziqu edolobheni kuthiwa namhlanje iUnisa namhlanje iDuty iyona ethatha ugqokisa iziqu namhlanje. Akupheli lapha uyanikezwa ijazi kuphele kanjalo kodwa uyabuza ekhaya kuzoshisa impepho ijazi libongwe kuwenziwa imbuzi kuthiwa hayi ke umntwana usethole iziqu sesiyabonga la ekhaya impepho la ekhaya.
so uma uhamba uthi wena uzothatha leli jazi lakho sekuphelile njalo akusenziwa lutho ekhaya uyahamba kunjani ushaye ngoba into yakho ayimukeliwe la ekhaya kufuneka into imukelwe la ekhaya nalo 21 usungene kuwo awubongwe yidlozi uyabona uma bengathi bona sokwenza isiko siqede umntwana ebikwe edlozini aqede mase qedile ngentambama sekuzoba umcimbi noma sekuzoba inkonzo noma sezobiza abangani bakhe bajabule naye akunankinga kodwa seniqale nenza ini isiko. Hayi cha siyezwa kakhulu ngicela ukuthatha lana eminye yemibuzo nangijuba usemhlongo ufuna ukucacisela ukuthi kusiza ngani noma kubaluleke ngani ukwenzelwa umemulo. Kubaluleke ngokuthi sidle webuso makhelwane thina sifuna amasalad o7 colors. Kubaluleke ngalokho aqale ngakho usisi number 2 kubaluleke ngokuthi wena usukuvula inhlanhla wena usukuphiwa isibusiso wena usukukhanyiselwa indlela ngoba njengoba sikhuluma ngakho uma kade kwenziwa la ekhaya wena uma ungasenzelwa ucabanga ukuthi laba bantu kade benzelwa bona bazofika kanjani kuwe ngoba bazokhala ukuthi awukakakhulu wena ngoba bazi ukuthi wena la ekhaya umuntu uyakhuliswa ngaloyo ndlela wena uzogcina ube nenkingi yazi ukhona umuntu uthola ukuthi akakhuli indawo akanankingi kodwa akayi insukwini zakhe insuku zakhe zobusha akayi mawuthi yalandela uthi uyashaya amathambo lo akakhulisiwe ingakho kukanje akufuneki imbiza akufuneki insizi akufuneki muthi wani kufuneka nje ayokhuliswa bese kulunga into zakhe so into enjalo esiza ngomemulo ukuthi kuyavaleleka sekumele ugane kungaganeki sekumele uthole umsebenzi ungawutholi awukhulile idlozi sabamba ukuthi sowumntwana ngoba abantu bala ekhaya bayakhuliswa. Ufumbatha Ntokozo uthi ngicela ukuzwa ukuthi ingane yentombazane esiyashona uyayenzela yini nayo umhlonyana noma umemulo. Ingane yentombazane esiyashona uyayenzela yini nayo umemulo noma umhlonyana. Uyayenzela kodwa kuye kufunakale kube khona udade wabo ake senje bayalamana lo mdala umenzelanga ukuze angakhwelezi uqala ngaye lo amgqokele amsinele bese kuba kuyima wenzela lo ngoba umuntu uphila kabili umuntu uphila ngenyama nangomoya uma umoya womuntu uphuma inyama isala awufi umoya kodwa kufa inyama so ingakho sithi abangasekho bayaphila siyakhuluma nabo basizwe so umntwana uyakwazi ukukhweleza afuna into ngenkathi ngokomoya usabathe wehlele lokhu usabathe wehlele lokhu bethi hayi umntwana wakini owashona uhlezi kuwe ukhalela ukuthi so umntwana ongasekho uyamenzela ngaphandle makuthiwa bekuwuye akekho umuntu ozombambela uba nenkinga lapho awukwazi ukumenzela kugidwe kodwa umenzela nje umsebenzi ukuthi cha nami sezengikwenzela wona ngithi nawe khula manje sekukanje sekanje. Cha siyezwa uMusatembe uthi ukusoka kubaluleke ngani kubafana abasakhula kuyahambelana nesiko yini ukusoka kubaluleke ngani kubafana abasakhula kuyahambelana nosiko yini. Ukusoka lokhu kuyafana nje nalento ekuthiwa imask yini imask lokho esikufakayo njoba sithi senzele ukuvimba iCovid uma ukubheka kuyafana ukusoka kwenzela ukuthi umuntu angayitholi izifo ezithathelanayo ngokocansi ukusoka kwaba khona engakabikho lento ekuthiwa ama-condom ngoba kwakuwukuthi uma ibutho lihambile liyempini bakhona abazosala la begcine manje mhlambe bedibana namakhosikazi ebutho bese befaka izifo ezithile loyana mayisebuya ngapha elokhuzeni empini edibana nonkosikazi athola ukufa ingakho-ke kwakusokwa ukuze wonke umuntu angene esigabeni sokuthi uyindoda ayikho into azoyithola kalula
kwakusokwa ngendlela ukuthi kwakiwa entabeni ethile kuthola abantu abadala abazosoka, hhayi ukusoka ngokwesibhedlela. Kodwa lelo siko lafa, livuke ngoba sekukhona ukubhebhetheka kwengculaza nesandulela sayo. Wathi ongangezwe lakhe isilo samabandla uPeter Lephume Esiqweni uMdlokombane wathi cha, ayibuyele emasisweni abantu abasoke ukugwema ukwanda kwalesi sifo, njengoba kuthiwa-ke abantu abafaka amamaski ukugwema ukwanda kwale COVID. So ukusoka kwangena kanjalo, yingakho kuthiwa uma ungasokile awusiyona indoda. Nabesifazane-ke sebethola indlela-ke yokukhuluma izinto ey'thile ngabantu abangasokile. Uyayizwa leyo nto ukuthi hhayi uma ungasokile ini, uma ungasokile ini, sekumdlalo. Kodwa futhi lowo mdlalo uyasiza ngoba uma uyithola ukuthi awusokile ubone bedlala ngalokho ugijima uyosoka, kanti uyasiza ukuthi nawe ungathathi izifo uyifake kwabanye abantu, nabanye abantu bengathathi izifo beyifake kwabanye, omunye umuntu ayithathe. Kusiza ngalokho ukusoka kubalulekile. Esikhathini samanje-ke ingane iminyaka emibili noma emithathu inelungelo lokuthi ihambe ifike yenziwe, ithi ikhula nje isikahle. Bathi-ke abazali benzela ukuthi ingezwe ubuhlungu isindala, kungcono manje esemncane akwazi ukuthi enzelwe kahle akhona ukukhululeka. Hhayi cha, siyezwa kusho ukuthi izinto zazenziwa kahle ngokwakaZulu, ngoba njengamanje bakuthiwa sihlale emizini yethu nje sihlale singavakashelani. Kuyasho ukuthi lento eyenziwa abelungu ukuthi basihlalise ngathi sihlele ebhokisini lamentshisi simpintshane, iyona efike nezifo. Ngoba ngokwakaZulu vele sasiyenza i-social distancing, ngoba umuzi wakithi ule, owakini ule, nabafana bahlangani nje namantombazane isinoma kanjani. Manje njengoba sesambondelana emaflethini sithi sithuthukisa impilo, kuyasho ukuthi vele kwakungayona into e-natural leyo. Usibonelo Tawulu Thulu, uthi siyabonga kakhulu ngolwazi baba uMnguni nakuwe Sisithenjiwe. Ungiphatha kabi nje ukuthi ngibona manje ukuthi ni live. Into emnandi-ke kodwa ngama-live ethu ukuthi usangabuka nakusasa konke lokho okumisile, masiqeda uyaphindela uyobuka uqale phansi ka-A ubone yonke into ekuphuthelile. uDebbie Max uthi ekhaya bafuna izinto zesintu, kwaphehlwa amanzi amnyama, akekho okhulumisa omunye ekhaya. Uwenzela kuphi-ke umemulo wengane uma ufuna? Uma ufuna ukwenzela ingane yakho umemulo ekhaya akukhulunyiswana, wenze njani? Kufanele kuqine ukhakhaya uma kunjalo kuwe wena onenhloso yokwenzela ingane yakho, ngoba ngeke sithi hambe yokwenzela komalume ngoba uyachaza ukuthi ekhaya akula. Uma ungasuka la usuya komalume siyohlaba khona inkomo wenzela khona ingane umemulo, kuzoba sekumlilo. Ngithi-ke yenza indlela yokuthola ubulawo bokubulala lento. Wena ubusebenzisa ubulawo, ubusebenzisa ukukhulumise, and then bakwazi ukubhodla basondele nibe umndeni kahle. Njengoba isinjalo-ke ungajahi ukuyenza uyimpindi, kanti uncenge isimo ulungise kahle ubulawo bakwazi ukubhodla bese uyayifaka-ke le ndaba ucela ukuthi hhayi-ke nakho engicelayo sebe kahle. Niqala lapha emsamo nilanda umuntu alungise amanzi amnyama bese niyahlaba. Akuhlatshwe egcekeni uma kunamanzi amnyama, akulokothwa ngoba suke ecushiwe amanzi. Unelungathi uyahlaba kufa umuntu, noma uyahlaba kube khona inkinga enkulu ezovela ngoba idlozi njengoba kuthiwa nje amanzi amnyama selivalelwe endaweni eminyama ukuthi uma nilithinta nokushaya komuntu phansi. So ehlisa umoya, uthole into yokubabuyisa laba bakini aningakhulumisani nabo, nizwane. Emva kalokho besithatha uhlelo lokuthi ulungisele amanzi amnyama, ukhulume futhi nabo ucela ukuthi ucela ukumkhulisa manje umntwana sekushaya isikhathi, uzobona kuhamba kahle. Ngeke ngizwe kuthiwe umshado awuhlehli, ngisho kungaphuma isidumbu ekhaya, umshado nje uma selibekiwe usuku awuhlehli. Umemulo, umkhehlo nomhlonyane uyahlehla wona mekwenzeka kuba khona ogulayo ekhaya, ngoba ngeke ngizwe futhi kuthiwa kuhlatshwa mekugulwa. Uyakwazi ukuhlehlisa uma usulikhiphile usuku? Hhayi, uyakwazi ukuhlehlisa futhi awuhlehlisi ngomlomo. Uma usukhipha usuku ngampela kufuneka wenze into ukuthi-ke cha ngiyashweleza, nasi isimo esiphoqa ukuthi umcimbi ume ubike ngento, ngoba ikhona izathu ngampela
ezenzakalayo idinga ukuthi umcimbi awumi lowo osuke usuhlelile utshele nabantu ukuthi hayi sekuzoba i-date noma okwamanje sikahleli ukuthi sawumisile. Umshado nokufa into eyodwa. Umshado nokufa nje uma kuthiwa umuntu uyashada lowo muntu lo ufile. Uma umuntu ephupha eshada efaka ivelo befaka isidwaba ephupha eshada ziwushaya lowo muntu lowo usuke ezoshona noma lo suku umphupha eshada uyena osuke ezohamba babekuphuphele wena ushada wena ohambayo. Manje ke uma kuthiwa umshado bese kushona umuntu awusahlehla umshado uyaqhubeka. Uma kuthiwa ke kushona umuntu kanti vele bekunqunya umshado uyaqhubeka. Kuya izinto ezifanayo lezo. Ingakho phela uma uyogana umiswa ngaphandle bese uyaphucwa ekhanda. Kubulawa wena uqobo usuyabulawa usuyongena lesa sibongo. So awushleshi umshado nomngcwabo awusheshi. Umshado kubona ukuthi uyahlehla sikubone kulonyaka ngoba sekukhona iCovid besiqala ukubona ukuthi umshado uyahlehla ngoba buhlehla vele ngempoqo ukuthi akuhlanganwa. Manje ke natholakala mhlaba imbuzi mhlaba utshwala bekuchithwa yonke lonto leyo kuchithwe kuboshwa abantu ngapha ngakithi enseleni kwathatha umuntu wayeshada bethi umshado awuhlehli bashada ngenkani afika amaphoyisa umakoti amfaka evenini ngemumva neveli imhlophe. So ke kwabonakala ukuthi cha umshado kuyahlehla kodwa ngesimo sezwe lonke ebesibheke phansi. Kodwa uma ngonakele lutho izwe likahle izwe lilihle cha umshado uyalokhuzana uyaqhubeka noma kuthiwa kwenzakalani awuhlehliswa. Laba ke abaphocelekile ukuthi bawuhlehlise imishado yabo ngesimo seCovid ngabe uhlehlisa nje ngokufonela abantu bevenue ukuthi hayi ke asiwenze ngolunye usuku noma kukhona okufanele ukwenze ekhaya emsamo uma ukuthi usuyashintsha uyahlehlisa usuku bese bikiwe kwamenywa nabantu. Yebo. Cha kuhlehlisiwe abantu abaningi ngakho ukuthi vele umhlaba wonke buwubona. Kodwa wena obusukhulume nethongo bekuphoqa ukuthi uhambe uyoguqa emsamo ushisa impepho. Kodwa kahle kahle into impahla okuyiyona esebenzayo. Impahla okuyiyona okubikwa ngayo. Impahla okuyiyona ofuna ukucele ngayo lolu shwele owenzakele. Ngoba phela manje sekwenzeke into engakazi ngenzeka ngisho kwakudala ukuthi umshado uthiwa awuhlehli. Kunento kumele wenze ngayo. Uma futhi ube udibane naleyo nkinga kanti usilalele njengamanje ngiyacela ukuthi njoba sekuvuliwe manje thatha imbuzi uphuthume emsamo uyobika ukuthi lapha kwenzeka umonakalo kanje kwabhubha izwe labhubha ngesifo esithile kwathiwa ake simkwenza izinto. Sengithi ke ngoba nganitshela ngigijima ngicela namukele nayo impahla engicela ukuthi nilokhuzane ngayo engibika ngayo ukuthi ke cha sesizoqhubeka nenhlelo ngoba nakusuke kwenziwe imbuzi nje bekwazi abantu abadala ukuthi basondele bezwe ngoba abanye bayahlehla abanye bayadinwa futhi ngempela into ongayenza ngoba bekuthi uma kunento ethile nawo amaphoyisa asezohlukumeza. Ngicabanga ukuthi mhlambe angisho ukuthi ukubika kuyinto ebalekile ukubika nje okuthile kwabadala ma ubona ukuthi khona into engahambanga kahle ukubika nje kubalekile ukuthi ubike into ukuthi hayi njengamanje sekukude noma ucela ukwenza okuthile kubalekile lokho kakhulu ukuthi ke ukwenze ngoba uma ungakwenzi lokho ucathi bazoyibonela hayi akuzukuhamba kanjalo.
So ilokho engikushoyo. Dokotela. Ngikhona. Uma ngabe kwenzeka ngithi sesazala ley'ngane zethu ezo-model C, uthole ukuthi uyafuna ukuyimulisa naye iyafuna ukumula kodwa ithi yona iyi-vegetarian. Uyakwazi ukuthi uyenze umemulo kodwa ungayibulali iy'lwane ngoba ithi yona, no, you can't kill animals, it's so cruel. I'm gonna call SAPCA, you can't. Uyakwazi ukuthi mhlampe ubeka iklabishi laphana ngoba yona iyi-vegetarian umane uye neklabishi emsamo noma kubalulekile ukubulawa kwesilwane. Cha, lo ngala uyenzeli nje. Kufunakala ungayenzeli. Iyenzele ngale ndlela ukuthi ithengwe kuthengwa amakhekhe kwenziwe nje umcimbi lo wokubuswe. Kodwa asho ukuthi emsamo awukwazi ukuya emsamo. Ukuya emsamo awukwazi. Okwenzayo nje ungenziwa ikhekhe kubuswe kuphele kanjalo kodwa ayikho into ezokhona lapha emsamo. Uthi uBusi Mhlongo, mina ekhaya kwenzelwa mina ngedwa futhi kwaqala ngami. Mawukuthi nibaningi ekhaya kwenzelwe oyedwa, iba khona inkinga eba khona noma kulungile as long as kukhona oyedwa wenzeliwe. Ukwemula akukhona ukandodakazi. Yazi le network isistrayela kabi manje siyaphopha. Ukwemula akusikhona okandodakazi omdala. Kodwa ukwemula okanombani oyintombazane phakathi kwekhaya. Mawuzela amantombazane inqwaba kuyafana nokuthi usazothwala nzima ngoba kufunakala phela ubagcinele amasiko. Kufunakala ubenzele izinto ngokwindlela efanelekile. Ma wenzeliwe wena wedwa usuke ube nenhlanhla, kodwa uma unawo amandla singacela ukuthi uma kukhona ongakenzelwa ubese uyalekelela akwazi naye ukuthi enzelwe ngokwindlela ke efanele. Dokotela, sisatholana? Isiyahlupha manje le network. Bengibuza indaba yokuthi mengabe kuwukuthi uma wakho washona engakazamuli, uyakwazi ukumula wena noma fanele kuqale kumuliswe yena noma esashona? Awumuli ngoba uma wakho engakaze amule. Uma kuwukuthi uma wakho kubo abamulisanga kodwa wena kini uma ukuthi bayakwenza lokhu uyenzelwa akufani nokuthelwa ngenyongo. Akufani nokuthi uma ubaba wakho noma wakho bengashadanga nawe awukwazi ukushada. Cha, akwenze kanjalo ngoba bokunaka intombazane uma kuthiwa uyogana ukuthi kushadiwe ubaba nomama, hhayi intombazane akulandelwa kakhulu. Kulandelwa kakhulukazi emfaneni okuyena osuke ezogada ikhaya. So-ke uma mengamuliswanga wena indlela ukuthi umuliseke ikhona akubi nankinga. Sesibavalelisa nje Dr. Mnguni, ngicela siphinde sibakhumbuze ngokubaluleka komemulo nomkhehlo nomhlonyana, sibakhumbuze ukuthi onjani owenza kuphi. Siyabavalelisa-ke manje, sihamba nabo-ke manje. Nisimeme mese nimula bo, ningadli nodwa inyama. Nisimeme mese niyokhehla, ningadli inyama nodwa kuyithina esinifundisa ngamasikeni. Nisimeme
inyama. Cha, siyabonga kakhulu. Asiqalelana-ke emhlonyaneni ukuthi umhlonyana wenzelwa umntwana osemncane osheshe wathomba bese kuthathwa imbuzi angeniswe endlini kulanda iy'ngane ey'ncane ey'ngangaye zizoma la basine kuthiwa umhlonyana baphume ngembuzi afakwe isiphanda kufuthwa inyongo yaleyo mbuzi leyo ichaswe lapha no-10 rand umhlonyana-ke lowo bese kuzothi umhlonyana futhi womuntu ongena endaweni yakhe vele sekufanele kubalekile futhi ukuthi enzele umhlonyana ngembuzi yokungena kube imbuzi ukuthi-ke iyona-ke azosina ngayo naye afakelwe inyongo nemali eyiphepha akhuwe. Umhlonyane lowo usuke enikezwa amandla usuke ekhuliswa lowo mntwana lowo ukuthi-ke usengena esigabeni esithi akaseyona ingane yentombazane useyintombi. Manje-ke lokho-ke kuye kuthiwa-ke umhlonyana bese kuthi onamandla okwenza inkomo nembuzi uyakwazi ukuthatha imbuzi abike amfake endlini bese ethatha imbuzi ngoLesihlanu aphinde futhi nayo abike ukwandulela inkomo okuyiyona-ke okuzophuma kuyona lo mhlwehlwe azowufaka. Sithi-ke ukubaluleka komhlonyana nomemulo ukunika ingane ikusasa, ukunika ingane indlela yesintu nokuyibonga emadlozini ukuthi igcinekile yaze yangena ebuntombini. So siyabonga nganansi-ke inkomo. Ake ngichaze lokho ukuthi lento yokuthi ingane yenzelwe ngenkomo iyahambisana phela nokuthi uma le ngane isicelwa isizolotsholwa yilapho phela kuvela khona ukuthiwa sicela inkomo kamama, sicela inkomo kababa, bese sicela inkomo yesicelo. Angithi-ke isuka lapha lento ukuthi laba bayikhulisile lengane, laba bayinakekele lengane, ubaba ufike namandla emali namandla einkomo, umama wagada yona nje ukuthi ingahambi isinoma kanjani. Yingakho makuthiwa izocela intombazane kuthiwa ngenxa yokuthi uyintombi nto sizocela inkomo kamama. Yagcina lento isiyonakala isiyiculo lokuthi inkomo kamama noma umntwana engasaphelele kodwa inkomo kamama beyifune ngoba kanangani baze bephela amandla ukufuna inkomo kamama ngoba esenomntwana kodwa uthola ukuthi akasaphelele bese kuthiwa hayi phela kanangani sicela inkomo kamama kanti inkomo kamama ingena kumuntu osaphelele. Baningi la abakhishela inkomo kamama kodwa bengaphelele. So ngokwesintu-ke yayingakhishwa inkomo kamama uma intombazane isimazi umuntu kodwa kuzolotsholwa kuthiwa hayi seyamazi umuntu iphele inkomo kamama kungena inkomo yesicelo kuqhutsheke kuye phambili ngoba usuke semazi umuntu. Yingakho-ke ukuthi noma kwenza umemulo kukhishwe le nkomo asine ngayo ngoba uyakhula manje useyintombi nto nansi le nkomo kumele ingene. Emva kwalokho bathi mase bemcela bemlobola ifuneke injalo indaba. Bese ngithi-ke umkhehlo wawenzelwe umuntu ongenzelwanga yonke lento waze waba nabantwana wazala ngaphandle. Lowo muntu useyinkehli. Yingakho-ke nengasemuli esethiwa yini uyakhehla. Awusibani bani unenkehli. Inkehli umuntu onjani osezele iy'ngane zangaphansi kodwa uyimisela ngokumgana bese kwenziwa isiko elinjalo lokuthi-ke uyakhehla wenzelwa ini umkhehlo. Bese-ke naye-ke kuyafana-ke kodwa kuhluka ngokuthi yena usuke esefaka isidwaba, usuke yena esenomkhwenyana osezomkhehla ngoba inkomo yokukhehla iye iphume kumkhwenyana. Uyena umkhwenyana osezayo esezomthela ngenyukhuzane ngezipho amfake imali ekhanda amenze konke inyongo le ayifake esandleni eyafaka isidwaba sakhe asine kuhlangana igodi zakamkhwenyana nesigodi sala nezinye zendawo kuzodlalwa kuthiwa umkhehlo kufakwe imali kuphume lapho kuthiwa kuyoshawa indishi abanye bathi umvalelo. Yiyo yonke into lo ukudlalisa nokuhlangana ngoba kuqala
uma ake kulinganise njengoba silayinanda umuntu oqonywe kamashu thina silayinanda ngokwasemakhaya masisuka thina la sihamba siye kamashu abakamashu basibiza ngosibara ngoba intombi yakamashu ithanda ngapha eNanda noma insizwa yaseNanda ithatha intombi yakamashu sibe ngosibara kanjalo yayenziwa kanjalo ukuthi-ke mase behlangene bazane lokho kwakusiza ukuthi nangezimpi uma kuthiwa sekuliwa ngokwezimpi ziyonani igodi ukuthi hayi sikhanyiselene asikwazi ukuthi singalimazana isintu sasinjalo ngoba kwakuthi makuhlangene abantu bazane bese bakhona ukuthi kusasa makuvela into ethile bese bayasizana ilokho nje sengivalelisa ngiyabonga ithuba ngiyabonga uthando ngiyabonga isineke ngiyacela ukusho ukuthi ngomsombuluko kuzoba manzi phansi kuzobe kumanzi phansi kakhulu sizobe sikhuluma ngale ndaba ethinta isiphandla abanye abantu bathi-ke ibhengela sobe sikhuluma ngendaba yesiphandla ngoba abantu abaningi iy'phandla bayayifaka kodwa abazi ukuthi zisho ukuthini sifakwelani isiphandla futhi isiphandla sifakwa kusiphi isandla musifaka kulesi sandla uchaza ukuthini musifaka kulesi uchaza ukuthini so-ke siyacela ukuthi abantu abasondele kumanzi nje phansi konakele ngoba kuleliya sonto nakho-ke nasi sivela kuleliya sonto-ke elizayo kuzobe futhi konakele kakhulu sobe sikhuluma ngenzila ukuthi-ke inzilo ibaluleke ngani inzilo yenzani sibhizi kule y'nsuku sizama ukwakha uZulu sizobuya-ke mase kuqala u-October sesizozinaba-ke sesibuyela-ke emthini ey'ntweni ezona ekuyizona ey'bhediza abantu impilo yabo amanzi amnyama amaphehlelo sobe sikhuluma ngazo lezo zinto kuleya nyanga kuleli sonto nje impela silapho siyacela ukuthi usondele ukuthi uma ungaphandliwe uba nayiphi inkinga uma kushona umkhwenyana wakho wangamzilela kwashona ubaba wakho wangamzilela kuba njani kodwa kulo msombuluko sibe sibamba indaba yesiphandla kuleya sibamba-ke indaba yenzila abantu abasondele abantu abasubscribe kule channel baze bande ngoba sikhona ukubasiza asipheli mandla asikhathali siyazikhandla ukuthi esikwaziyo abantu abakuthole futhi abantu abaphume ogebeni lokuwa phansi belinyazwe abantu noma bedlalwe ngabantu noma bephanyaniselwe ngabantu ngoba ngeke ngizwe kuthiwa kulandwa inyanga izomela umemulo ungazi ukuthi inyanga iwumela kanjani manje umemulo silanda ubaba ubani kumile bese ubaba ubani ozophatha umemulo uphatha kanjani umemulo ngoba umemulo womndeni uze lapho uzowuphatha ngaliphi ingakho namhlanje sikhuluma ngakho ukuthi cha kufuneka inyanga la nina hambani yolanda intelezi yokuthi nichele abantu bengalwi la yilokho kumele nikwenze hayi kulanda umuntu sekuyena osephethe lapha akazi nokuthi uzokhuluma ethini nabantu bala ekhaya kodwa ngoba ukhona lothi akabe khona nje ubaba ngeke lwe ngabe bikho bese ziyaphambana izinto uzothiwa wenzela umemulo nangu uyahlupheka wenzela umemulo akalotshole ini kwakukhona indoda ethile engaziwa la ekhaya oyayikhuluma lapha ikuyona esiphethe lakhela idlozi langazi ukuthi lizosondela lithini siyaxwayisa ukuthi thina inyanga siyazi niyasithanda ngoba sinika imithi kodwa musani ukusifaka nala esingadingeki khona la ubona khona nje ukuthi inyanga ayidingeki musa ukuyilanda yenzani ngendlela enifuna ngayo yenzani ngendlela yekhaya musani ukufaka inyanga nale nto noma kuthiwa kuyalotsholwa ekhaya umama siyagijima siyobiza ubaba umfundisi wasesontweni ngicela uzoba khona nje baba ingane yami yalotsholwa ngicela uzoba khona uzongilalelisa kusekuphambene lokho selapho umfundisi la akayena nje wala ekhaya ngoba umfundisi nje wenza isichibi lelo ingane yathola umendo senifuna bekhona kuyaphambana nalokho futhi ngiyexwayisa ukuthi ake nenze izinto zomndeni ninodwa nizeze niqede hambani enyangeni ngokuyofuna imithi hambani ngokuyofuna usizo hambani ngokuyofuna musani ukuyifaka ey'ntweni zekhaya
ngoba izokwenza izinto kusasa. Ilokho-ke siyabonga kakhulu kumphathi wohlelo, sibonge futhi-ke nakade benathi, sixolise-ke kulabo abangene sesihambile. Siyathembisa ukuthi hhayi uma ungasasukepha nje uzoyithola iqala iziyophela, ayikho inkinga. Ithina esixolisayo ngokuthi kukhulumeka isikhathi sigcine singagcineki, ziningi izinto kubhizi, kuyehluka kuyenyuka kuyazanywa, kodwa sithi-ke next time sizoyiphatha kahle. Inkosi inibusise, inkosi inigcine.